Ngiyambingelela abalandeli be-YouTube lokhulumayo manguthobana. Isangoma esiphula onyezi ezinye siphula ngamathambo uphathwe khubala isandla sensimbi. Usigwebo sentambo enhliziyo ebomvu zamadoda umdilikaji lwabathakade. Uyena-ke lokhulumayo. Ngizoqala nganayo imbiza ugobela wempilo. Imbiza enamandla lena ebasizile abantu abaningi. I-security leli, masikhuluma nge-security. Masikhuluma ngembiza yedliso sikhuluma ngento ekanje. Imbiza yedliso-ke le. Ikhona enye yedliso. Ikhona futhi enye imbiza. Engiphathayo uma uvalekele umchamo. Uma unenkinga nezinso. Ikhona futhi enye kanjani. Ngaxolisa ndathaphazamiseka. Into-ke eyenzakalayo-ke kule mbiza-ke le ngishoyo le yezinso, uma unenkinga yezinso ikhona imbiza yakhona. Le ifuna uyifikele wena mathupha ngoba ngifake kwaphepho. Ngiyafaka-ke kwaphepho bakwethu. Nazi-ke izinto mangikukhombisa ukuthi mangiyokufakela kwaphepho kuphume izinto ekanje ngakimi nawe ungenelwe imeseji. Nayi-ke le nto le ngikhuluma ngayo. Bakwethu nginento engicela ukuthi ngiyichaze kahle wonke umuntu understand, wonke umuntu ayibone. Masikhuluma ngegobongo. Into emele eqale si-understand igama elithi igobongo lisho ukuthini. Mase siyakwazi ukuthi mase siyawahlukanisa amagobongo. Amagobongo into ngizokwenzela isibonelo. Siza amagobongo afanana nani? Afanana njengekhandlela. Yabo amakhandlela khona elibomvu, khona eliyelo, khona elimhlophe, khona eliphinki, khona elinjani. Namagobongo ahlukene kanjalo. Sengisho ukuthi yena nawo ahlukene nawo kanjalo ngokuthi leli lani. Ungezwe igama elithi igobongo mase udideka ingqondo mase uthi igobongo lonke ngelemoya. Igobongo lemoya akhona. Nawe igobongo wedlozi akhona. Mangithi igobongo ledlozi ngikhuluma ngegobongo edliwa wona wonke umuntu. Umuntu noma kuthiwa unemoya noma kuthiwa unawo. Sikhuluma ngalo magobongo kanjalo lana ageza idlozi lakho, lana akhanyisa idlozi lakho, nalana aqaqa idlozi lakho ukuthi idlozi lakho likwazi ukukhuluma nawe lisho ukuthi inkinga ikuphi. Njengekhandlela elimhlophe nje, ikhandlela elimhlophe layidwa wona wonke umuntu, eliyelo layidwa wona wonke umuntu. Mese ukuthi eli-blue alayidwa wonke umuntu. Sengisho ukuthi yena lento iyinto ekanjalo ukuthi yena njengoba linje, njengoba igobongo kuyigobongo. Lamagobongo ahlukene. Is not ukuthi makukhulunywa ngegobongo mase ukuthi noma into ozokuthwasa noma yini, cha. Yabo, igobongo ihlanze ezithize ezididiyelwe. Yabo, ezididiyelwe into ethize. Kwafakwa nemithi ethize, amaphakama nani nomgezadlozi, izinto ezikanjalo. Sengisho ukuthi lokho bakubiza ngokuthi igobongo. Bathi igobongo ngoba mawukushaya ukuphehla kuyakhuphuka mase kuthiwa yini igobongo. Mase kuzoba khona-ke into ebizwa ngokuthiwa ibhudlu. Masikhuluma ngebhudlu suke sikhuluma ngezinto-ke lapho-ke zabantu-ke laba sebesephehlweni, izinto zabantu ey'phakamisa idlozi, izinto ezikhuphula iy'nto zabo mase sikhuluma ngamabhudlu. Mase sikhuluma ngamabhudlu, abantu abaningi abenza amabhudlu, abantu abasuka ko-Mozambique, ko-Zimbabwe, amabhudlu amaningi asebenzisa ini? Amaphakama. Sengisho ukuthi izinto lezi kufanele ukuthi siyicacise. Nawe ungathuki uma ufika enyangeni ethi inyanga mina ngizokwenzela igobongo lokuthi kugezeke idlozi. Is not ukuthi igobongo lokuthwasa. Igobongo lokuthwasa negobongo lokugeza idlozi negobongo lana amagobongo angafani lawo. Yabo. Sengisho ukuthi yena izinto lezi kufanele ukuthi sikhulume, sicacise kahle kukhona zizokwazeka. Yabo. Nani ningabi nezistress ethi umuntu ayizokwenzela igobongo. Kuhle umbuzo umuntu ukuthi le gobongo ngenzela lona ngelani. Mayithi hayi lemoya, hayibo mina bengafuni lelo, bengifuna leli. Yabo. Njengoba ngisho ukuthi yena inyanga hayi ukuthi kufanele uyesabe. Inyanga njengoba izokulapha, izolapha wena, izolapha umzimba wakho. Wena-ke musukusaba ngento ozoyidla wena ngoba manje
wena uzosaba ukuyibuza mase kunikeza into wrong noma into engehambisane nomzimba wakho. Yikho kufanele ukuthi ubuzisise kahle ngoba lento izodliwa nguwe, lento le ingeyakho. Mase sekufika lana mase kuthiwa wena uzomiselwa igobongo, lelo gobongo maqala kumiselwa lelo gobongo, igobongo suke lifunwa yidlozi lelo, yabo. Mase kuthiwa hayi wena umiselwa amagobongo, uyalishaya igobongo uyalidla, njengoba kuthiwa uyalidla usuke udla lamagwebu uwadla ngomlomo. Yikho-ke kuthiwa udla igobongo ngoba usuke uwadla ngomlomo, yabo. Njengoba ngisho ukuthi ena mase kuthiwa-ke manje simisela igobongo, igobongo malimiswa liyamiswa bese kumiswa namakhandlela. Lapho-ke kuthiwa liyamiswa limiselwe edlozini ukuthi idlozi libone ukuthi udla igobongo wena lalo leli elifunwe yilona idlozi, ukuze ungalokhu uthi uma uyohlola kuthiwa wena kunegobongo elishodayo ngoba le dlozi nalibikwanga. Makuthiwa liyamiswa lisuke libikwe edlozini, libikwa ngamakhandlela, libikwa ngane ey'thunyweni ukuthi ukwazi ukuthi nakulo lifinyelele leli gobongo, yabo. Njengoba nje besha abanye mase sekufika endaweni yokuphothula kuthiwa hayi sesiyaliphothula-ke manje igobongo. Izona ey'dalwe y'shoyo ukuthi hayi thina sesiyathokoza sesilitholile igobongo, wena-ke usuyaliphothula. Masikhuluma ngokuphothula suke sikhuluma ngikubekuseni. Masikhuluma ngokuphothula suke sikhuluma njengoba mawusuke uvala umnyango noma mawusuke usho ukuthi into hayi sengiqedile, yabo. Usuke usutshela idlozi ukuthi manje sengiqedile, liyasho idlozi ukuthi hayi mawusuliphothula leli gobongo mina ngizofuna inyongo yembuzi, manje kanje wenze kanje ngale nyongo yembuzi. Suke sekuthathwa leyo nyongo-ke lifaka noma kulelo gobongo noma kwelinye igobongo lokuphothula, lokuvala ukuthi manje lo muntu uselidlile igobongo leni igobongo ngoba senithokozile nathi siyathokoza. Sengisho ukuthi ena izinto ey'kanjalo lezo izinto zamagobongo. Sengisho ukuthi amagobongo akusinto engaze ichazwe noma i-stress wabantu. Uthola ukuthi umuntu useyastresseka ngendaba yamagobongo, uthi yini igobongo, kuthiwa akadla igobongo. Igobongo yihlanzi nje ey'didiyelwe, yabo, zafakwa amaphakama, zafakwa nalokhu. Sengisho ukuthi ena lezo zinto lezo izinto ekufanele ukuthi nezazi, izinto lezi kufanele ukuthi ningathuki mazenzeka, yabo. Kufike ube khona igobongo elimhlophe. Masikhuluma ngegobongo elimhlophe, igobongo lelo elingadliwa noma ubani ngoba igobongo eligeza igobongo eligeza idlozi, elicela iy'nhlahla edlozini. Abanye bathi kukhona nelimnyama, elimnyama elisusa isinyama edlozini. Sengisho ukuthi yena makuthiwa igobongo, wena bheka ukuthi leli gobongo akulonani elemoya. Mbuza ukuthi le gobongo akusilona elemoya, nakusilona eledlozi. Ngithi mase ngidlile bese ngiba ney'nkinga ey'nkulu, sengivukwa idlozi, sekukhuluma abantu nami ngingasazi ukuthi ngizokwenza njani. Yikho ngithi igobongo-ke lihle umuntu ongenadlozi ekufanele ukuthi yena adlele idlozi. Ma unabantu abadala, uma ulidla udlela abantu abadala, sengisho laba kuthiwa fanele uhambe uyothwasa, lowo muntu akufanele aze aliqale elinye igobongo ngoba manje bazomnika igobongo lomoya, kodwa engalidla leli lokugeza idlozi. Uyabona kukhona leli eligeza nje idlozi ukuthi idlozi likhulume. Lelo-ke lingadliwa noma ubani, noma kuthiwa unemoya noma kuthiwa unamoya, uyalidla lelo. Sengisho ukuthi ena abantu bangasabi igobongo, abantu mababuze ukuthi leli gobongo leli lifakweni, yabo. Mese yatshelwa cha leli gobongo leli lifakwe lokhu nalokhu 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 nalokhu. Cha mina angifuni igobongo lemoya, mina ngifuna igobongo lokuthi ngiphile ngibe right. Siyathokoza. Bengisase lapho-ke emagobongweni. Ngiyacela-ke bakwethu ukuthi amagobongo wona niwaxwaye, kodwa kuhle ukubuza mese inyanga iyachazela, nesumelaphi iyachazela. Kahle kahle masikhuluma ngamagobongo sikhuluma ngezinto zezangoma, yabo. Abanye-ke sebewafundile-ke nabo ukuthi akhandwa kanjani. Kodwa nje igobongo lihle mawuzolithola esangomeni esithwasile naso, yabo. Nabanye-ke sebeyawazi-ke. Yikho ngithi kuyinto esiyenziwayo noma ubani.
Mese ngibuye ke ngizokhuluma kunento engifisa ukuyikhuluma enye. Into efana nokuthi kukhona abantu uzothola ukuthi umuntu wesilisa uyathandana nomuntu wesimame. Usethola ongcono. Yebo, kusho lo muntu wesilisa usethola ongcono. Uma esethola umuntu ongcono, useyamiyekela lo muntu wesimame. Lo muntu wesimame nawe useqhubekela nempilo yakhe. Lo muntu wesilisa lapha ekhona impilo yakhe njengoba ithuthukile yilo muntu lo wesimame. Lo muntu wesilisa uyothi mayesebona izinto zakhe seyishona phansi mayesethuloyiwe. Kanti akaloyiwanga. Amandla omuntu ayakhuluma. Yabo. Sengisho ukuthi amandla omuntu ayakhuluma bekuyilokho nje. Okuningi ngeke ngichaze. Lo mangothobane isangoma esiphola ngonyezi ezinye esiphola ngamathambo umphathi wekhubalo usandla sensimbi usigwebo sentambo enhliziyo ebomvu amadoda umdikajo labathakathi. Uyena ke lo khulumayo. iYouTube yami lena endala ngisabhizi ngisayilungisa kodwa lama video ningabe niwabukela nikhula nifunda sikhulisana sonke sifundisana sonke. Ngiyabonga kakhulu kulaba abawasupportayo ama video abayisupportayo inkulumo ezakhaya, laba abangisizayo abangilekelelayo ngoba kuhle ukuthi mawupostile mangezwakali kahle noma unombono omuhle usho ukuthi cha uyazi lana mina ngibona ukuthi wenze kanje ngibona ukuthi wenze kanje. Lapho ke ngiyathokoza kakhulu kulabo bantu abenza njalo. Ngathi uNkulunkulu angababusisa namathonga abo ababusise ukuthi konke abakufisayo konke kwenzeke konke kube kuhle kube impumelelo empilweni zabo. Siyathokoza.